nakhona futhi lezi zinto engiyithathayo hayi ukuthi ngiyidayisa. Angidayisi. Ngiyayithatha ngikhambe ngiyoyinika abangani bami laba engangenza nabo lezi zinto lezi mase kube yibona abayidayisayo khona bezothola imali yokubheka ngoba bona basazenza ukuthi ngaphuma. Yo unimoshela endlini uba uyonika abanye abahlobo bakho hayi nguwena lo sebenzisa ezinto. Kodwa ungixolele njengoba kodwa bese ngishilo ukuthi wangikhanda isilonda wangikhanda sona enhlizweni yami ngesaphola manje nami into engizama ukwenza njengoba nje izinto ekhaya ngiyididezelela phansi kanje hayi ngoba ngihlanya mhlawumbe kunjani nami ngenziswa izinto wawungenzisa sona ngifuna uzwe lo babuhlungu engangibuza. Nina bendloveni amandla enhla nasezansi kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika sibingelele lena-ke ngani zakwethu iyona iBlack Life TV igama lohlelo iso ngeso elami-ke uKings Chaka ngolapha kaloqa angihambi ngedwa ukhona uMamDephane Kaselo. Yes, Nondaba, how are you? Very well and thank you, sit down. Thank you se bingelele mukelo Black Life TV. I am uMlangeni Magasela nje bese shilo uKings Chaka wakwaluqa ukuthi akahambi yedwa uhamba noMagasela. Ukhulu ukuthobeka mukelo Black Life TV sizobingelela usisi onathi njengamanje and sizomcela futhi naye ukuthi akubingelele emva kwalokho uzobe sezisho ukuthi uba igama lakhe and wakwaba isibongo. Mina no King sole besilaleleke beseza nezigaxa zakhe. Njengenjwa Yabo. Sawona sisunjani? Molweni niyaphila njani? Siphilile. Akhonto man. Namhlanje siyathetha. Yabo? Ngiyabona ukuthi hayibo kwenze njani. Sipha kocofa imvaba man friend sikisiki. Engcobo. Wow. Sekubalela igama Enguza. Okay. Okay. Abazi. Akushuthi ngizothini ngicela ubulise umbukeli and uzisho igama lakho nesibongo. Molweni babukeli, ndiyathemba ni right kwelokuqala ngusibongile lo othethayo nguMagudu Ifani ndingowa kaNozulu ke isibongo ndisuka ngapha kumhlaba waseMatatiyela. Oh like. Yebo. Matatiyela ngathi kuthiwa kumexile khona abamaXhosa khona abavesuthu. Ewe bakhona bonke. Okay. Ngobevanga. Ngathi Senanda. Kunjalo. Right ma ake sizwe ke story sakho kungani la namhlanje? Namhlanje ndilapha ngenxa yokuthi umkhwenyana wami waba nengane ngaphandle sengichatile naye manifumana ukuthi lengane saba nengane ngexesha elilodwa nentombi leya ngaphandle ebo. Manje ke sabe sesikhulumisana ke nobaba ukuthi uzowenza njani ngengane yakhe le engaphandle. Ngathi mina ingane kuzoba kuhle ukuthi mayibuyela ngaphakathi endlini sikhulise sisonke kunokuthi sithathe imali sihambise idliwe ngaphandle. Hayi ke kwaba kuhle savumelana ke nobaba kwangabikho nkinga. Yayithatha ingane sahlala nayo sonke endlini. Manje ingane ngiyayibona ukuthi iseyabhema iyaphuza yenza zonke lezi zinto ezingasile la ngaphandle. Manje ngiworried ngalokho bengizocela nje ukuthi ngicela usizo ngokubana mhlambe ngasizakala kanjani ngalokho engabe ingane iyakwenza. Kukhona nokurong okunye kwenza beside lokho ekhaya mhlawumbe uthi ke nakho obunye ehlupha ngakho kulezi uyantshontsha nokutshontsha imali apha endlini nokutya ngumuntu nje ohluphayo odla kakhulu kwedlula abanye abantwana abakhona apha endlini. Hayi angibajaji ndiyakujaja ke ngoku. Utheni na? Because now usakhona ngithi husband. Uhusband usekhona. Like usesingaze sibala ukuthi udla kakhulu ufanele edle kangakanani. Because the only time you can complain ukuthi mhlawumbe uyakumosha akakudla kise esiswini. Yayizwa leyo nto. So if kuye esiswini kusho ukuthi sisu sike sikudinga and ubaba wakho ukhona kiri. Ukhona. And also umention ukuthi yena unomntana bayalingana baba u2. Yini yenza ukuthi sola ukuthi ulo ka husband ongazalo wena biological because now is also yours ontshontshayo. Ukuthi
masiphaka endlini angithi siphaka ngokulinganayo sonke. Ehhe. Yebo. Yena akaneli ukudla okungaba thina sikuphakile apha endlini. Uye afuna ukuthi futhi abuye Angazi. adle eyedwa esayidini okanye uthi uyaqalaza mhlambe mawusithi usentshontsho kunye akasadli lokhu bengaba benikuphekile endlini usethathe okunye ukudla. Uyahlupha ngalo ndlela makenza kanjalo ke sisi. Manje khawungixolele kulezi zinto ayintshontshayo izinto ezidayisekayo noma uthatha imali kuphela khona kuthatha ukudayisa. Izinto ezidayisekayo uyathatha impahla athathe noma radio endlini adayise nje. Uthini tatakhe xa umxolela? Utata wakhe ndiyazama ukuthi ndimxelele ngaleli daba. Alokho esithi uzokhuluma naye angaza ahlale phansi akhulume naye ambonise ukuthi ngizwa esithi umamncane wakho kwenzakala kanje nakanje nakanje nakanje. Yingani wenza lokho okwenzayo mhlawumbe ayibeke phansi ingane akaze ayithathe ayibeke phansi kodwa le eyami ingane uyakhona ukuthi ayithethise mangaba kukhona okwenzakele kuyona. Kanza kwethu thini kaselo wabheka phansi ngathi isambane Fethu like umbheka phansi njengesambane ngumuntu othandayo ukujula ngeinkulumo zabantu. Ships wena duelist. Ngiyajula vele inature yami njalo. Ngiyajula angithanda ukuthi umuntu mengimbuza imibuzo kuba ngathi ngiyakuveza ukuthi ngibona kanjani. Ngathi izimo ngayivelela yabo. By indlela engisuke ngiyiquestiona ngayo kuba ngisuke ngifuna ukwazi. Sure. But njengamanje ngibona ukuthi akukho fair kunemibuzo eminingi enginayo for umama ukuthi I feel like inkinga inokudla. Ukudla kuyasokolwa yini ekhaya anithathe entweni because isikhathi ima kusokolisa ukudla vele ngathi abantu bangafundisa ukuthi idla kanje ukuze sibe nelimited. uyafundisa umntwana but mhlawumbe aqala ungiphendule kuyasokolisa yini mhlawumbe anikhona ukuthenga ukudla nobaba enough. Ubaba hayi siyakhona ukuthenga ukudla okuright. So yini wrong umntwana medla ukudla kwasekhaya? Phela kuzube masizopheka silinganisele ukuthi ukudla abantu abafani nje ngiyaxolisa ukungena emadevini. But kukhona ukuthi mhlawumbe sister ufuna ukukhuluma ngento ukuthi ekhaya nekhaya as much as ukudla kuba khona angithi okay let me make it clear umuntu ohlala emhlanga nohlala elindelana entuzuma kwamasho emlazi abafana nesikhamu to indaba okuhleleka ukudliwa ekhaya yabona maybe umuntu ohlala emlazi noma ngathiwa bayakhona ukuthenga ukudla each and every month but kunomuntu okuthenga noma kunabantu abakuthenga abalinde ukuthi kuphele by this time. So if kuphela isikhathi sithile singakashayi sekugcina sekumlimaza lo othenga noma laba abathengayo in terms of i-budget nani bakala kanjani mhlawumbe masiya komhlanga kuthiwa eat as much as you can makuphela sothenga okunye depend ukuthi indawo enikuyona imi kanjani nabantu niphila under situation ekanjani okwenza kulidele ekutheni nike ngigcine sengathi ukudla niyakhulumela kanti nihambisa according to budget. Okay, you're talking about discipline. Ukufundisa ingane ukuthi how to eat ukuze kudla kuhlala isikhathi eside. Ingakho ngicabanga ukuthi sisofuna ukusho leyo nto ukuthi intwana le ayikho discipline when it comes to ukusebenzisa ukudla. Okay, ngithi mina kanje ngoba sesiyazi ukuthi uboy udla kakhulu indaba singavele simphakele ngendlela ukuze angekakuphinde kubuke ngathi uyaqeda. Okay, good question. Yeah, understand leyo. Kwesisikhathi emndenini kuba khona amantombazane kuba khona abafana. So kuhlezi kunalento ukuthi abafana badla kakhulu nabantu besifazane yabo. So mekuphakwa ukubona ekhaya ukuthi mekuphakele futhi nasekhaya kuyahluka because like uwandile akadli kakhulu inature yakhe nje and ubaba ethi ingane efanele ujwayeze ukudla isakhulu khona ingekize icabanga ukuthi into enkulu uma afforda kwenze lokho ingane ikujwayele ukudla uzobona ngeke ikuthande ngalendlela. Ukudla ukuthanda kakhulu uma ungakujwayele vele yabo so kuyi big deal kuwena. So from ingane ephuma kumama nobaba i-household I understand why is it a big deal for him to eat if isibona ukuthi uyidla kakhulu akadleke mphakeleni kakhulu ukuze angahamba yophaka kwesibili azabukeke njengomuntu ongathi akaneli. And sometimes kuyangithusa if kukhona i-step mother ne-step father kulowo muzi because isikhathi esiningi lengane engenayo umama noma engenayo ubaba kuleyo ndlu ihlezi ibe yinkinga. Angikaze ngik-experience lokho ngihlale no-step mother angikazi no-step father but ngisengibonile ukuthi njalo mekhona kanje if kuzoba khona i-issue angadla uboy okudla kodwa ngingabi nandaba njobe edla kancane nje adla ama-noodles mhlawumbe abuye azodla isinkwa nopholo mhlawumbe after 3 hours kodwa mase kuzokwenza ingane ifike nomkhwanyana wami sengizoqala ngikunake lokho
because musebenzisa umzali usebenzela ingane yakho, right? Ufuna idle uma ukuthi mina ngifuna ukuyondla. We're talking about food la. The only concern esingaba kuyona ukuthi tshontshiswa yini umntwana, but by indlela esengilalele ngayo sisi, it gives me ukuthi khona okukhulu. Maybe ukudla just the first step kodwa kukhona okungaphekwa lo. Kodwa ngiza umama egrazer kakhulu ukuthi issue ukudla. What is the issue exactly? Ileyo ukudla noma ileyo ntshontsho? Ingxaki yami ukudla. Ewe umntshontsha ndiyakubona kona kodwa Akathanda ufuna ukudla. Na ngiyathanda ukuthi akadle kodwa kufanelekile ukuthi ahloniphe ukuthi make nike kangaka uzodla ngaleyo ndlela engaba uphakelwe ngayo, angeke aze agqithele okanye antshontshe ukudla. Futhi kuhle ukuthi make engasuthile asho ukuthi angisuthile ngicela ukwengeza. Uyabona nje sandwa sami ukuthi akuvumelekile. Yikho ngithi mina mhlawumbe asilulekani. Uboy ngobudla kakhulu awumphakele endishini enkulu. Umbuka umyeke nje ukuthi ubone ukuthi uzoyenza kanjani. Because umntshontsho ukudla usuke ungasuthanga. But Queen, njengoba ngisho ukuhluka kwendawo, yabo la ngikhulele khona, we do have labafana abantu uthi ekhafthini esikoleni. Yeah, because of ukudla akakutholi kahle ekhaya. No, uthethe asiphathe sakhe esikhaftini. But ngenxa ukuthi akafundanga etshela ukuthi kufanele ube ne limit ukuthi udla ufike la. Wazi ukuthi lokho akuphethe ngeke umnele ukuze kumnele ufuna add okunye. So my add okunye uadda into. So many cases aye khona esikoleni. Kodwa uthola ukuthi lo muntu othi obele case utshotshwa ukudla unaso sakhe esikhaftini bamenzalile ekhaya. Ukuthi waye engafiki lathi khona kwanele lokho noma usuku nosuku lwanela la. Mina I think enye into noma ngingasho lokasisi ngoba angike understand that because kunento ka stepmother nani. But nje kubaluleke ukuthi ingane ifunde ukuthi siyagcina phela la. Ifundisa ikhulaka, uyifundisa isindala. Asikwazi ukuthi sivele ekseni ade sidla amaqanda nesinkwa nani. After 30 minutes usudumela ama nucleus. After lokhuzana usudumela ama Kellogg's. Yabona ukuthi ugcina ukubhalansa kwezinto ekhaya ayisekho right. Into ayichaza usisi kwi household khona ubaba ingane khona yena usisi khona ingane zakhe ezu2 kusho ukuthi nale step son. So into ithi kanje kumagasela ngoba vele ifike naye bafike bebancane indaba engafundiswanga ikhula leyo into. Oh yes. Because unless if isobiza ingane na 13 but mesobiza umuntu over 18 lo muntu into aseyikhulile seyenza ngizokutshela iqiniso mina ngikhulu ukudla ngingakuthandi. And ubaba uma understand lokho ukudla ngithanda kwakufanele kuphekwe i-rice nethini la fish ukuze mina ngidle ekhaya. Isikhathi eside ngakuthanda ukudla kodwa ngize ngaqala ukuthanda ukudla sengimdala ngoba khona umuntu wayengimele ethi awudlile kwawuma ngifunde sengimdala cabanga ukuthi idla qede isisu size sibe sikhulu ngidla because indlela engangifundise ngayo baba enqane ukusho into eziningi so wathi enze lento engifuna ukidla kuphela aphume kumina mengidle noma ikanye ku right baba wakho slimasi. No akukho wrong sengizama ukuchaza ukuthi yena kuyenzeka abantwana uthola ukuthi indlela akhula ngayo iyona ezomenza vele abe leyo nto ngisho noma esemdala. So nje bakhona abazali bawuthu kujwayela ukuthola umuntu mhlawumbe umzali ukuthi uyi-single parent akekho umuntu okusizayo ekuthenini bambisane emntwaneni ubuye ukhathele you don't have time to tell ingane ukuthi do this kanje kodwa hayi ngaphandle ingane mefika isindala I'm sorry kumkhulumela uboy kodwa ngicela simnikeze ithuba bela achaze yena because angiyithandi indaba ukuthi ingane kuthiwa ingadli nami nje angikuthandi even ekhaya ngisho nokusagcina ingane nje ngasingayidla idla ukudla. Abanye ade bengikhuza ngiphi ingane amashumi bethi hayi makhasana lento yakho kuliphi ingane wathi come on give why uthi abanye asihambeni nalento ukuthi kuthiwa sobuye sibuza phela ngoba ngiyangidida una ukuthi ingane mayifile always uma mncane uthi lo muntu omdala kunoma wathi uma mncane asawusela le voices yo ngavele nga emotional I'm so sorry Sand. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Thokoza kakhulu ingane zakwethu kusilandela nokusupporta usuku nosuku but before siqale ngiyacela uku-emphasize lento ngane zakwethu if ever unesitoro naso esidinga ukuthi Black Life ingenelele yazi phela ngana kwethu une-email address lapho kune-phone number lapho sebenzisa khona ukuze ukwazi ukuxhumana nabase-office lokusebenza lowo msebenzi. Akukho kuma-inbox ethu akukho kuma-comment section into esiyipostayo kuma-personal pages ethu. Thank you. Kaselo ngiyabonga kakhulu. Sometimes ngibuye ngisaba ukuresponda because abantu ngathi ngiyaphoqa. Kodwa mina as i-presenter ngilandela into eshiwe la enqashwe khona. So noma ungangibhalela uthi ngiresponde quickly as much as ngifisa ukwenza lokho. Sometimes ngiyabhala ngithole
isikhathi ublame mina kanti le email. Zama nje ukumthola ubamdlela, zama ngayo yonke indlela mfethu because mina anginalo usizo, nginosizo labantu abalethwe kumina qathatha. Exactly. Sama presenters lesithi nganza kwethu. Okwase Siyamthanda office kakhulu. nelokhuzana nabantu abakuyibona Abadila nale. Ukuthi ukwenza lokhu. Senza kanje musufikile phakathi kwethu siyakwenza. Sure. Ngiyabonga kakhulu King, yaza ngiyabonga for You're that. welcome. Ngibingelele nami futhi imbukelo weBlack Life TV. Bese ngibingelele ilangithi. Mlangeni Magasela sesinayo uboy la eduze kwethu. Our son osijoyinile. Ukuthi our son of God. Nami ngibona. Yabonala umuntu ohleze ekhuluma esontweni. Ngibingelela my son. My son. Angikaze lapho ngikhuluma esontweni mina guys. Sawubona bhuti wami njani? Yebo ngiyaphila njani sis? Ngiyaphila ndodana wazwamuhle. Ngiyabonga kakhulu sis. Muhle kangempela. Uyafana noma wakhe. Ngizange Ku-right mancoma nje muhle. Kwi-age yokuba undodana. Yeah, handsome ndodana. So anyways, ubhuti uba igama lakho? Hayi igama lami mina siswami ngompilo. Oh, Mpilo. Okay. Mpilo, nangu uma wakho la. Ngithi uma wakho lo siso la eduze kwethu. Ewe uma wami ngihlala naye. Ngiyabona yafana nibahle. Ma wakhe. Siyabonga sisi. Yes. Awumchazeli umpilo uzokwenzani la, so lalela thina no King. Yeah. Yonke lento sixoxele yona, uyisho ungashiyi ngisho yodwa. Okay. Unjani boy? Ngiyaphila njani ma? Ngiyaphila. Ndize apha ehlelweni ngokuzofuna usizo. Njengoba ngihlala nawe endlini. Usokolisa mawuphakelwa ungumuntu ofuna ukuthi udle ukudla ecaleni ungoneli koko ngaba ukuphakelwe endlini, wenza izinto ezingekhoyo, usiba uthengisa izinto zasendlini, asisanandi itsho nje phaya endlini yonke into oko uyathengisa. Ngoku ndize apha ehlelweni for ukuzocela usizo ukuthi ndive ukuthi mhlambe banganinceda kanjani ene lento yenzayo mhlambe uyenziswa yintoni, andikuphathanga kakuhle pha endlini noba ithini into yakho. Ma ngiphethe kahle ma kodwa ubususichazile sonke istory ingempilo yethu nje. Lento yenzayo uyenziswa ukuthi ndikuphathe kakuhle ngalendlela engaba wenza ngakhona izinto. Intoni eyenza ukuthi mawuphakelwe ukudla sisidla sisonke singumndeni ubuye uziphakele ukudla wena uwedwa ecaleni udle izinto uwedwa ecaleni okanye uthathe izinto endlini uzihambise uyozithengisa, uyenziswa intoni lonto leyo? Ngibabhlungu mangikhuluma ngalento kodwa ngoba sekuze kanje athi ngisho kade ngangiyifihle ngaphakathi kumina. Ekukhuleni kwami mina mawubususa ubachazelile nje ngempilo yethu. Chazela mfethu kwenzakalani ngani? Mhlambe uma uchazile ukuthi mina angizalo uyena. Yebo kushilo lokho. Kushilo lokho. Oh yebo nginawo mama oseceleni. Ubaba wami kodwa uhlala naye nami ngihlala nawo sonke. Sahlala nje ngikhule nje ngihlala nabo vele ngisamncane. Kodwa ekukhuleni kwethu ube kukhona nomunye umfana ozalwa uyena ongangami. Oh yeah. Ushilo uthi bakhulelwe esikhathi esisodwa noma wakho. Yebo akunjalo impela. Sakhula nje sikhule ndawonye kodwa futhi i-connection yethu ibingekho nje close ngaleyo ndlela leyo. Manje ekukhuleni kwami ke mina ngangisafunda isikole athi ngangenza u-grade 6. Yeah. Iqala nje lento kube inkinga lento eyenza yonke lento. Manje njoba silingana nalo mfana unabangani bakhe nami nginabangani bami. Abangani bakhe abangani ababhedayo abenza abasheshe bajahla impilo benza izinto ezibhedayo. Sure. Like ukubhema beyingane bephuze. Shuthi abangani bakhe mabeyenza lento ezwane nabo ke naye mase yangena kulento. Njalo ekhaya mase sethethiswa yena uthethiswa kancane nje mase sekukhulunywa nami kuthiwa ethuma yimina wonke odala lento lena yimina wenza ukuthi umfowethu ebe lendlela eyiyona yimina umfaka kuzona zonke lezo zinto. Yeah. Manje leyo nto
eyi ngingathi Ilimaza. iyangilimaza kakhulu, yakhanda isilonda enhliziyweni yami engazi ukuthi noma sisayophola yini ngoba nanamhlanje isabuhlungu leya nto leyo. Sure. Hhayi-ke saqhubeka-ke iyenze kanjalo le nto nami ngaze ngabona ukuthi ayi ngeke manje sekunzima kakhulu, even ubaba naye sengibona ukuthi hhayi akasakholelwa kumina. Shame. Yabona nje eyi nami ngagcine ngibona ukuthi angisahleli kahle manje ekhaya, ungazi ukuthi angazi ukuthi ngithatha isokwami. Lo munye yena uthathiswa kahle Cheese boy lo, ya. right. Manje nami le nto igcine ingidla eyi ngagcine nami ngiqala ngenza izinto ey'bhedayo. Ngathi-ke uma ngiqala eyi kwavele isimo sanzima kakhulu-ke ekhaya, ngavele ngabona ukuthi hhayi into ezongisiza la ukuthi ngihambe nami ngizoyibona ngenze njani njengendoda. Ngisamncane impela kodwa ngase ngibona ukuthi hhayi sekumele nami ngicabange ukuthi ngingenza njani. Hhayi ngazama-ke. Na 18 unabani? Yabona futhi akazosho iminyaka yami kodwa uma wami. Ngina-19. Oh. Okay, qhubeka mfowethu. Kwathi-ke ngaphuma-ke mina ekhaya ngihamba ngihlale kakunzima kakhulu. Ngangihamba nje ngihlala emizini yabantu nje. Ngihambe ngihlala emizini yabantu. Manje njengoba ngihlala emizini yabantu nami nguhlupho-ke manje ngoba sengingenile kulezi zinto ezey'dakamizwa yonke leyo nto leyo. Kwaba nje iminyaka eminingana impela. Ayigcine sekufika la ukuthi uma useyasonta mhlawumbe ushilo ukuthi uyasonta. Akaza ithintile ayithinta. Chaza. Uma uyasonta kodwa sakhula nje kungasontwa ekhaya nje mina ngisakhona ngaze ngahamba kangasonto. Sure. Shuthi sengihambile-ke ngihleli ngaphandle ngezwa kuthiwa hawu useyasonta. Hhayi mina hhayi vele ngisenandaba nje nabo sengishilo ukuthi hhayi ngisahlangana. Hhayi-ke esonte-ke uma akuphelanga isikhathi eside ngizwile ukuthi uyasonta kwathatha nje mhlawumbe iy'nyanga eziwu-3 ngizwile ukuthi uyasonta wafika kumina wazama ukuthola ukuthi ngikuphi. Sure. Wangithola wafika qathatha wayifikela yena. Ngathuka nami ukuthi hayi bo lo muntu uyaphi kumina. Mefika kumina hhayi efike ey'thobe exolise nje hhayi ngiqale nami hhayi ngisho ukuthi hhayi ngeke ngikwazi ukumxolela yonke le nto. Caca ukuthi uyahamba hhayi ngibone ukuthi iy'nsuku ziyabuya ziyalandelelana ngibone ukuthi hhayi lo muntu serious lo. Hhayi nami ngigcine ngibone ukuthi hhayi othi ngixole ngibuyele ekhaya. Bangibuyele ekhaya ngifike ngizama ukuqoqeka lapho nangempela ngibe nenhlanhla ngiphunyuke kulezi zinto lezi ezey'dakamizwa nokuphuza utshwala. Sesihleli-ke hhayi ku-right kona. Manje kodwa inhliziyo yami mina yakhandeka isilonda esinzima kakhulu. Esinzima ngibona futhi siyophola ngazama ukuyidlulisa le nto. Sengisekhaya ngizama ukurecover nakuphumeni kulezi zinto lezi ebengizenza. Ngazama ukuthi hhayi ukuthi ngikhohlwe ngale nto. Kwenzeka ngathi mhlawumbe kwenzeka kodwa ngithi nje uma ngihleli ngiyicabangele njalo iyafika le nto emqondweni iyafika. Lo mfowethu ukhona ekhaya. Khona yena umfowethu yena namanje yena usazenza lezi zinto lezo. Hhayi mina But still kuwena uma umbuka kuvukani. Kuba buhlungu nami ngicabanga ukuthi ngaphandle kwakhe ngabe ngaze ngaqala zonke lezi zinto. Sure. Kodwa ngeke ngiblame yena kakhulu ngoba umuntu owayenza konke ukuthi ngize ngingene ngingasho ukuthi hayi uyena uma. So wena uthi lezi zinto akusola ngazo sakubona kokudla lokhu kuntshontsha ukwenza ngenhloso. Ngingasho ukuthi ngikwenza ngenhloso kahle ngikwenzisa ukuthi ngifuna ukumzisa ubuhlungu nami. Nokudla. Nami ukuthi nje inhliziyo yakhe nje izubuhlungu njengoba ayenza kumina. Kusho ukuthi noma thina sibona lento yokudla iyinto engeyona ukuthi ayikhulumele. But wena uba excited uma umbone complain. Okokudla-ke hhayi angibi excited. Ukudla ngiyadla nje ukudla. Ukuthi ngale kathi sengihambile ekhaya kwaba nzima ngangihlala ngingadli yonke leyo nto yangilima manje nami ngiyazama ukurecover kuzona zonke lokho. Hhayi ukudla ngiyadla kodwa izinto ngiyayithatha. Nakhona futhi lezi zinto engiy'thathayo hhayi ukuthi ngiyayidayisa. Angiyidayisi. Ngiyayithatha ngikhambe ngiyoyinika abangani bami laba engangenza nabo lezi zinto lezi mase kube yibona abayidayisayo khona bezothola imali yokubheka ngoba bona basazenza. Sure. Nokuthi ngaphuma.
Yo! Unimoshela endlini Mpilo. uba uyonika abanye abahlobo bakho, hhayi nguwe nalo usebenzisa ezinto. Ma kodwa ungixolele njengoba kodwa bese ngishilo ukuthi wangikhanda isilonda wangikhanda sona enhlizweni yami ngesaphola manje nami yinto engizama ukwenza njengoba nje izinto ekhaya ngiyidicizelela phansi kanje, hhayi ngoba ngihlanya mhlampe kunjani nami ngenziswa izinto wawungenzisa sona, ngifuna uzwe loba buhlungu engangibuza manje impilo yami Mana-ke iyalimala Mpilo. kakhulu. Mpilo, Yebo, sis. ukudla ngoba usuke uyilambile baba. Ukudla nje ngiyakudla nje, Ubaba uyasebenza nawe uyakuthenga. uyasebenza. Kodwa lokho ukuthi ubuye untshontshe izinto zasendlini ngoba usuke ufuna ukuzisuma buhlungu. Kunjalo. Dingakala i-counselling. Leya- Uyayidinga i-healing ngoba kusafanele abe nentombi, abe nenkosikazi, Exactly. uhlukunyezwe umuntu wesifazane. Mm. And ma uyakhumbula Umpilo engahlala endlini. Yebo, ngiyakhumbula sisi. Kwakunjani kuwena uhlala nengane eyodwa enye ingekho? Ya khona since okumpilo ehambile kuyavakala omunye umntana make engekhoyo endlini, kuba noshintsho kakhulu kwezinye izinto engaba ziyenzeka. Ya umpilo kona ukuhlupha ubesokolisa kakhulu, kodwa ukuhamba kwakhe zange ngashika ndikahle nje, ndaziva ndingenye indlela ekambeni kwakhe, ndendaba buhlungu kakhulu njengoba ndide ndazama into okokubana ndizame ukuthi Mina ngibona ngathi Umpilo usokolisa manje njengoba eseyiphindiselela. Umpilo mengakazi abe inkinga before. Ungene kuma-drugs ngoba efuna ukukhopha ngempilo ayiphile endlini. Njalo mekhona into eyenzekile kubhuti wakhe kuthiwa kuhlukunyezwe Ugxekwa yena yena. kakhulu. Yeah. So leyo nto iyam-affect umntwana, and more especially mikwenza usakhula, engcono uma usumdala uyakwazi ukuthi ezinye izinto uyi-rejecte because usuke usu-matured. Uyayibona into engeke ikusebenzele, understand leyo nto. But uma usayingane usuke ungakwazi ukuhlukanisa lokho kunikezwa kona, mekukulimaza uzothola indlela ukuthi ayiphilise yena, asurvive, yabo, ukuze akwazi ukuba right. So njengoba esho ukuthi ama-drugs wayengekhona ukuthi uphumile ama-drugs, kusho ukuthi kwangayona vele into yakhe king, correct me if I'm wrong. Sure. He was doing it ngoba ekhaya la ephuma khona kwangekho right. Ngekho right. Kubuhlungu ingane iphile kambi kukhona nomuntu oyizalayo biological umuntu wesilisa. Ngoba nakho ethanda lo muntu esifazana naye bese enza ngathi akaboni. Suke enza ngathi akaboni noma seningaboni ngempela. Mhlawumbe amagama asiwakhulunywa lo wakhe amconvince agcina secabanga ukuthi uright lo. Nina nizwa amagama action. More especially ngoba ubaba wayekade echithile. Yabo mawunecala ube waxolela. Uhlala njalo khunjuza ukuthi abasinje kuba ulethanga. Banifakela ku-microwave, Yabona? banifudumezela. Akufudunyezela ulethelwe khona. So sometimes ufeel ngathi kufanele wenze justice. Even umuntu ese-wrong, ufeel ngathi kufanele wenze justice. Kodwa leyo justice obona ngathi izolimaza abanye like le situation. Yeah. Bathe ukudla bafethu ngicela siphume kuyona mngani wami. Yeke inganidli. Okwesithathu abaxolelane bathola i-counselling. Yeah. Angiboni isikhonto esingayisho Kumpilo ngoba into aseyishilo mina zingitshengisa ukuthi unesilonda esikhulu. But mina ngifuna ukuthola kwi-Oled ukuthi wona ma wayenza lento ayishoyo. Wamzwisa ubuhlungu lo mntwana. Isiphi isizathu sakho? Wayamukela exactly ngalesikhathi lethwe ekhaya noma kwakwenzakalani? Umpilo yena ndayenza lento ayitshoyo. Kakuhle yathi ubaba wasekhaya make ngitshela ngokuthi unengane ngaphandle, ngaziva ngishaqekile ngeyona ndlela. Ngabe sengimcela ukuthi abuyise ingane ekhaya sizoyikhulisa sonke ngoba ngingafuni ukuthi asebenzise imali yakhe ngaphandle. Hayi ngokuba bengifuna ukuyikhulisa ingane Ufuna ukuthatha indoda ibe phambi bengifuna kwakho. ukuthi ubaba wengane zami abe seduzane nami ngoba mangaba ingane singayithathanga ukuthi ibuyele ngaphakathi ubezohamba ayohlala nomama kaMpilo. But uyabona kodwa manje ukuthi le ndoda nakho le khona bathi uyisaqhubeka nama-drugs kungenza ukuthi unesandla ekutheni ibe njengoba inje. Because ingane noma ingangakhuluma kodwa ubhuti wayo igazi elilodwa. Iyazi from the first time wena wenza lo abe umsolo enqumeni zayo. Yaphatheka kakhulu ngeke ikutshela. Usebuyile manje ukhona ekhaya kodwa kusekhona engqondweni yakho ukuthi uke wahamba hlala ngaphandle wayiphara ebe ejezela into angayenzanga. Siphathi wena ngoba uyamthanda lo zalwa wona esibelethweni. Wangamcabangela lo akanacala. Umuntu onecala umyeni wakho.
Kodwa uma ngabe umnyeni wakhe necala sokuthiwa singane, yes, siyakholwa uNkulunkulu asiguqule sibuyele engqondweni ukuthi esibonile sixolisa kubona. Kodwa lento eshiwo uMamDepane ecounseling ihamba ifike lapho ngoba kuba lengane wayilanda nahamba ama-counseling nahlala phansi wayithola ukuthi hawufa ngalezi zinto. Because kuningi experience ngaphandle. Akubonile asho ukuthi nginobaba mina uyaphila and bengiphatha kahle ukuba uma step mother senzanga 1 2 3. So ngamafuphi wena awubanga umama omuhle kuyena. Yes, ngiyayibona ichapter yakho uthi umlande ngenxa ukuthi uvikela umkhwenyana wakho yasaya seduze wakho but masefikile umfana ulenzile leli phutha lokuthi umenze ayifile ngathi akaphile ongekhaya akufana ngabe ukulona. Ngiyaxolisa kakhulu ngizocela ukuthi ngiyawabona amaphutha wami ngizocela ukuthi uMpilo anixolele sizocela ukuthi sincedwe ke ngayo i-counseling bangabe i-counseling izofumaneka sikwazi ukuthi sihambe i-counseling. Ngiyaxolisa kakhulu kuwe mntanami ngokuthi ndikuphathe ngale ndlela engaba ndiyenda kuphatha ngayo ndendaba ngimama orongo kuwe. Ngiyakuzwa ma kodwa ukuphola ngazi noma ngisayophola yini kodwa Ayizophola baba. Kuyezwakala I promise you. Ukuphola fanele uphole. Because ungapholi kwakho uzoba ne-future engekho bright eyenziwe i-past yakho ongakwazanga ukuthi wena out of your control. Yes. Because wawungakhona ukuyikhulisa, wawungakhona ukwenza, wawungakwazi ukutshela uma wakho ukuthi stop it. Yabo kubhlungu. Kufana nengane emidlwenguliwe ayikwazi ukuthi stop. But i-trauma ezoba nayo emidlwenguliwe misindala angisuke ngasakwazi suppress sidinga abantu ama-expect ukuthi bekwazi ukuthi isuppresseke leni bayibona ukuthi like base bekufundisa ukuthi whatever that happens to you back then wena ungcono kakhulu you are bigger than it. For the fact ukuthi kwenzile wasurvive waphuma kuma drugs, you can still do better, you can still even do more. Yabo uphuma ama drugs abantu abaningi abaphuma. Yes. Baya e-rehab. So wena kwakuyinto vele wawuyenza ngoba ufuna ukuthi uhlale la uhlala khona ungasafuna ukuhlala la uhlukumezeka khona. Okwamanje ngoba duthule umuhle kabe babange ukwazi nje shame bandle uba nenhliziyo embi. Sifuna uguide noziphatha kahle asivulile icapha hayi uguide uzocabanga uma wakhe owayefuna ukuthatha indoda kahle ihlale eduze kwakhe einqumeni zayo indoda engasilo ukuthi yochitha bengabe yachitha. Amafuphi nje uma nondodana afuna nisebenzisana ethweni le-counseling ngesikhathi usebenza kwi-counseling mfethu ube senhlizweni yakho ukuthi uyafuna ukumxolela uma because once waba nento ukuthi ngiyafuna mina kuzoba lula whatever sizwa ngalo kuyamukela. Kodwa uma kulento ukuthi angiboni kusawophola fanele phela njengamanje akakathinto umuntu. Kodwa futhi again King ngicela ungixolele bandla kule point ngiyakuzwa ukuthi ufuna amcarrish uma but okwamanje can we heal him first because akakwazi ukuthi ahambe noma ebemlimazile fana aqala ahambe yedwa. Not exactly ukuthi bahambe wabili. Ngiyasho ukuthi angamfaki ekhaya uhambo luzohamba uma naye abe khona involved. Hayi ukuthi babe sendaweni eyodwa sengisho ukuthi naye abehambe eceleni kodwa nje akathola usizo lakhe yedwa mhlawumbe bese kuqhubeka bese beyamfaka umama naye umama ahambe yedwa because naye amsho ukuthi akayiqhenye isinquma sithatha nalezi zinto azenzile muhle kabi lo sisuthi angenza into ezimbi kanje yani. For the fact nje uthi wahamba waxolisa siswayibuyisa ingane. Kwakuzwele kodwa ukudla ungabisamncisha muphi ukudla miyekele adla ukudla kwababa wakhe noma ngabe kuyaphela sobona ukuthi ngizolamba yini kini mekuphela mekudla nginesho ngiyayiqeda impuphu 10 kg ngosuku. Akahle zikwazi abantu akadle sasekhaya akadle sasekhaya idle ekhaya baba uzogcina ungasakuthandi uzogcina usukujwayela because njengoba bekufihla ukwenza ukuthi akuthande kakhulu uba nomuntu osilise muthi angacheat ngampela ke vele umzibo wenza ngathi awumboni. Ngiyabonga. Ngiyadlala nomuntu osifazane emecheatha lebuthi wena uyacheatha uzoqhubeka acheat. Ngazi lutho abantu besilisa. Thank you so much bafethu for watching this episode till the end. Engikwazi ukuthi bazothola usizo ngokuhlukana base bayaphinde bahlangane siyazi ukuthi bazoba ngcono going forward. I strongly believe ukuthi both badinga healing ukuze bangalimaza abanye abalandelayo. Ngiyakuthanda mfethu yeso. Cabanga ukuthi singahamba. Subscribe ke njalo amount. Is the Black Life TV.